Nurse, ngikhuluma ngoDlibhiza. Lo mfana wayedubulekile. I think ufike 2 days ago. Oh, ngiyambona ngane yami lowo mfana. Ayi, kodwa ke ushaye phansi kwasho unquthulu ke ngane yami, ngoba njengoba ngila ngi-off duty mina, ngikho emsebenzini. Wena uma ufuna ukukhuluma ngalo daba lolo, ungafika lapha esibhedlela, ngoba angivumelekile nje neze ukuthi ngikhulume ngalozo ndaba la sikhona, ngane yami. Ngiyakucela, nurse. Lento izohlala phakathi kwami nawe. Ukuthi nje ngikhathazekile ngayo. Ima-ke ngane yami. Wena ungicelani njengamanje? Ungicela ukuthi ngikhulume ngey'ndaba zasemsebenzini esidlangalaleni? Cha ngane yami, yazi angivumelekile ukwenza lokho njengoba ngikutshela nje. Wena nje ungaqhubeka nendlela yakho, nami ngime ngiqhubeke nendlela yami. Ngiyakucela, nurse. Ayekho umuntu onendaba naye. Imina kuphela onendaba naye. So ingakho ngikubuza ngaye. Yazi ngane yami, wena wawenza umsebenzi wakho ukuthi lo mfana oyelimele afike lapha esibhedlela. So njengoba eselapha, usesezandleni zethu, asekho ezandleni zakho, noma wena useyona ingxenye yaleyo ndaba leyo. So umthetho awukuvumeli noma awungivumeli ukuthi mina ngidingide lezo ndaba la esidlangalaleni. Futhi-ke lo mfana unabazali bakhe. Ibazali bakhe abona kumele balandele udaba. Hayi, wena umncane wena ngane yami. Nurse, ngiyakucela. Cela wenzele mina. At least ngicela ungitshele ukuthi u-right yini la ikhona. Yazi mntanami, engathi uqala ukungilinga-ke manje, and ngiyabona ngane yami ukuthi nale ndlela yami ngeke ngisayi-enjoya njengoba ungisha amashushu kanje, ungixina kanje. Sondela la ngane yami, uza la. Yazi mntanami, umfana lona nemlethile noma lo elethiwe, eyi, inkinga yakhe enkulu kakhulu ngane yami. Yazi lo mfana, sathe mase sihlola lapha nonesi abanye sisebenzisana nabo, sabona ukuthi umfana lo wophe kakhulu, okusho ukuthi udubuleke ngenye indlela esingayiqondi nathi. So okuphoqa ukuthi enziwe lento ekuthiwa i-surgery. Uma yenziwa i-surgery ke, uzophoqa ukuthi akhishwe inhliziyo, afake inhliziyo eyiwashi ezomkalela ukuthi uphile isikhathi singakanani ngane yami. Kodwa-ke ngane yami, sizomfaka leyo nhliziyo eyiwashi uma ukuthi mhlambe akekho mhlambe o-willing to ukuthi nami mhlambe ufuna ukuba ingxenye ukuthi adonate ngenhliziyo yakhe kuyena. So sobe simfaka yona-ke le nhliziyo eyiwashi ukuba ukuthi uphila ngayo ngane yami. Nurse, ngiyakuzwa. But ngiqala ukudideka kancane. Uqonda ukuthini uma uthi kumele efake inhliziyo eyiwashi? Ngane yami, yazi emhlabeni kunezinto ey'ningi noma kuney'ndlela ey'ningi zokwenza izinto. Inhliziyo le iwashi iyona ezomsiza phela ukuthi aphile, kodwa-ke isikhathi sakhe sobe sesi-limited, uzophila isikhathi esikalelekile ngane yami. Wedali bofika uzombona bona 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 bona, ngizwa bethi wena suyanola jola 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 jola, ngabe wena dali uzongikhona? Ae, ngabe wena dali uzongikhona? Oh yeah. Angikhona khali nini benzama, angikhona khali, akukhona khali nini nanini ubuzifela ngami. Aye, angikhona khali nini benzama, angikhona khali, akukhona khali nini nanini Uyabona mfana wami, noma ungabaleka, ubaleke uze ufike phi, ubaleke magumbi amane emhlaba nalento njeyana yakho mfana wami. Yabona la ngiphethe ungqingqethe mfana wami, ngiphethe umavula kuvaliwe, ngiphethe umabona yonke into, ngiphethe ikhamera yami ezongivezela ubufakazi ukuthi igolide lami, umnotho wami uthathwe ubani. Yabo, hey. Hey, engathi ikhamera yami ishutha kahle kanje. Nakhu mina ngalala. Umtshe! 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 Umtshe, sesumnotho wami! Umtshe! Umtshe! Ubani yani lo? Udlula egijima kanje. Wesiphathi uyajwayela udlula egijima nje ukade akambingeleli. Kade wonke, mina wonke. Uyangidelela lo mfana. Wekephu, awubiyi usifuni mfethu. Awusho, awukwazi umbona mtshena intombi yakhe le. Ngifuna amamiliyoni. Khuluma kepha moyimba. Ha ha ha. Phela ngijwayele umfana. Yona mfana le nto oyibuza manje angisayi understand. Ukephi mina noma ilabantu abafunayo? Hayi, hayi, mfethu, usungibambezela mfethu. Wena ngikubona ukuthi awu understand la, mfethu. Umuntu onamatekisi ubizwa ngani? Ngosomatekisi. Umuntu onemizi ubizwa ngani? Ngosomizi. Wena njengoba uneyisini, kumele ngibize ngoseyisini. Hayi, ayenzi sento lutho. Kumele ngibize ngogebho. Mfethu. Sithi man. Yewena mfana, ungangijwayeli kabi mina. Ubona ukuthi ukhuluma nobani? Ubona ukuthi ukhuluma nokati? Awuyiboni ibhariyela? Awuboni ukuthi awuliboni ishansi? Full uniform man. Ungangijwayeli kabi wena man, you shit. Yewena, yewena, ushaya umnotho. Ushaya amamiliyoni. Upresident wezwe lonke pho. Mase ngithi manje phinde le nto kade uyenza ungayiphindi. Eh? Kuthi yenzani? Kuthi yithi? Ufuna noma ngikugxumise? Eh baba, mina ngiyi-pitbull, angizelwa ngobuso. Uyangibona? Ungijwayeli kabi mina. Uyogcina kungijeva mfana wami yezwa. Yabo nje indaba yempilo. Ababodwa abangisasela umnotho wami, amamiliyoni ami. La uyangishaya. Lungile. Yebona mfana, yabona lento engisayenza kuwena ngiyabona mfana wami ukuthi ngathi isancane. Wena ngiyakubona inkinga yakho usufuna ukuhamba ukhala la. Ungifica ngihleli la uqeda uzodlala esihlalweni sami sepitbull. Unamba bani wena? Bamba wena! Yini mina? Yini mina? Ngipitbull phela mina ngeke ngizongishaya omunye umfana mina ngithula nje. Jwayela ngiyafana. Ya, kumnotho mina, kumamiliyoni. Ngothanda futhi ungilandele, sezokubamba. Okumnandi azandi wena ongisukelayo. Ngingathi uma sekufundisa bese uyakhala. Wame saqala siyaqhubeka one way. Hawu Dlibhizi, yini engabe ingikhalisa if isijima? Wenza ngathi nguwumuntu odefayo nje manje. Noma indaba ungithembi? Cha Azandi, angisho ukuthi uyadefa. Ukuthi indlela esijima ngathi namajita ayifani yamantombazane. So ngibona ukuthi kuzoba nzima for wena. Hayi bo, ayikho leyo nto. Mina ngiyimbode yokuqina. Angeke ngihlule into engakhulumi. Futhi ku-right ukujima abafana kube nzima. Ngizoshaya wonke amantombazane angisukelayo. Ah, angithi uyabona-ke. Angithi uyabona-ke Azandi. Ufuna ukuthi kufundise ukujima esiqeda umshaya wonke umuntu la ngaphandle ungiqhatha nabantu la. Angeke ngisakufundisa mina Azandi. Okay, angeke ngishaye wonke umuntu, ngizoshaya abangisukelayo kuphela. Cela ungifundisa phela. Ngiyacela, ngiyacela yedla Dlibhizi. Inkinga ukujima wena Azandi ufuna ukusebenzisa ngendlela e-wrong. Uma uphuma kini uthi uyojima usuke ujimela ukuthi ube fit noma ukwazi ukuzivikela, hhayi ukuthi uhambe usukela abantu. Okay, ngiyakuthembisa Dlibhizi. Angeke ngisukele muntu. Ukuthi nje nami angifuni ukuhlezi ngithembela kuwena. Ngifuna ukwazi nami ukuzivikela, ngingaxhashazwa ukhona. Okay Azandi, ayikho inkinga uma usho njalo. But before ngifundise ukulwa, cela ungithembise ukuthi angeke uhambe usukela abantu. Buka strue God Dlibhizi, angeke ngize ngisukele muntu. Cela ungifundisa phela ngiyakucela please. Okay fine Azandi, ngizokufundisa ukulwa. Kodwa ngikuthembe wena yazi. But ke wozala. Yes! Okay Azandi, isimple lento. Ziwu-3 izinto ezidingayo uma ulwa. Okokuqala nje, ifocus emehlweni akho. Ngoba one mistake wadidiseka, lo muntu olwana uzokwazi ukuthola ithuba lokuthi akwazi ukukushaya. Hawu Dlibhizi, waqala phansi wamusha isikhathi. Asikho isidingo sale nto engitshela yona. Asihlale phezu kwayo le nto fast fast. Yabona-ke, yabona ukuthi awulalela Azandi. Suka le duze wami uma uhlala phansi ngoba uzazi ukuthi yini ofuna ukuyenza. Hawu Dlibhizi, why ufuna ukusebenzisa inhliziyo encane nje isidingo singekho? Mina bengiyidlalela, bengazi ukuthi ufuna ukuba serious. Nami ngakho bengingafuni ukufundisa Azandi. Ngoba bengazi ukuthi uzothatha advantage ukuthi ngumuntu wakho bese wenza noma yini oyithandayo. Okay, lena i-chance yokugcina ncinci ncinci angeke ngisahluphe. Ngiyacela phela Dlibhizi, cela ungifundise. Indaba manje lokhu uyitshela ngami. Okay Azandi, ngizokufundisa. Kodwa uma ungaqhubeka siyayeka. Yezwa? Okay ke. Before siqhubeke, uzwile ukuthi ngitheni ngamehlo? Ey, ngikuzwile. Uthe udinga ifocus emehlweni wakho ungadidiseki ngoba one mistake wadidiseka bayakushaya. Ngisho kahle? Hayi Azandi ngiyakuvuma. Uyawushaya copy and paste. Okunye okwesibili, if ulwa akumele ulwe ngenhliziyo, kumele ulwe ngobuhlakani, ufunde ukuthi lo muntu olwa naye ama-moves akhe ami kanjani. Abo ngichaza sithanda sami suqinile ngathi steering muka nje la. Ey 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 Azandi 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 Eh uyakhuluma? Azandi umqondo wakho awukho la ucabangani ngabe usawudlebhiza namanje? Mizeni, gijima! Antu wahamba kancane. Ayibo. Sengaze sengaze ngiwe nje ngempela kade sigijimelani balekelwani. Mizeni, uma uyintombi basozimali angimele uthithize, kumele ube la. Uma ngithi asibaleke, ngisuke ngithi asibaleke. Ungalokhu ungibuza imibuzo eminingi nawe. Hayi bo MJ, usuphanya lo moya manje. Ngavele ngibaleke nje ngingazi ukuthi kubalekelwani. Kanti vele sibalekelani ngempela? Yazi ngathi kuningi nje ongifihlela khona. Kwenzakalani? Elikabani igolide elakho noma elamngani wakho? Eyi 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 Mizeni, ngikhathele kulokhu ngibuza imibuzo eyodwa. Igolide elami. Yazi uma ungangikholwa-ke, sala kanjalo. Lo muntu lo angimazi ukuthi ukuphi. Mhlawumbe usendleleni lo muntu uyasilandela. Wena ulokhu ufuna ulokhu ungibamba, awungiyeke. Lalela, MJ, angiyona phela mina ingane. Ngikhathele-ke futhi mina manje. Ngeke ngilo ngigijima mina ngazi ukuthi ngigijinyiselani. Ngikhathele. Njengamanje uzongitshela ukuthi kwenzakalani. Kwenzakalani? Kahle kahle mizeni leli golide leli ngintshontshile, ngintshontshe kuyena uGadafu. Umuntu ongenza ukuthi ngilintshontshe uwena. Imina ongibhedele mina MJ. Mizeni kahle kahle leli golide leli bengenzela ukuthi mina ngibe nemali ngikhiphe wena mfethu. Sithanda sami. Ngiyazi ngiyakujabulela-ke futhi lokho. Yazi umqondo o-right ngempela loyo. Kanti ufuna ukujabulisa mina. Okay, yazi MJ, kahle kahle mina ngiyacela bandla, ngicela ungisiza bandla ngaleli golide la. Ngisenkingeni and ngiyalidinga leli golide. Oh, awumzeni. Uthini? Uthi ufuna igolide lami? Uyazi ukuthi leli golide ngilifuzele kanzima kanjani? Uyadlala wena, ngeke uze ulithole igolide. Okay, MJ, ngiyazi mhlampe ngizozwakala kabi, ngizozwakala engathi mhlampe ngicabangela mina kuphela. Akukho kanjalo sithando sami. Kahle kahle ngiyalidinga leli golide. Ubhuti wami bamthumbile and kufuneka imali enkulu. Yabo leli golide leli lizongisiza futhi izosala-ke imali yethu soba u-two. Ngiyakucela bandla. Mizeni, le mali ngiyithatha yonke. Vele ubhuti wakho angimfuni and azizwani mina naye. Le mali le eyami, ngihamba nayo yonke. Ha MJ, kuthi ubhuti wami awumfuni. Awumfuni ngoba kwenze njani? Yabo nje ungamfuni uTK, shuthi nami phela unendaba nami. Awungifuni mina MJ, awunendaba nami. Lungile-ke phela MJ, shuthi asivehlukani. Sangene Mizeni, mina nawe asihlukani. Siyahamba manje, siye eMhlanga, siye eBhalitho, asambe. Bhalitho! Azongisanela wena. Bhalitho my foot. Bhalitho ngiyenzani nalapha? Njengamanje siyahamba manje siyokhokhela u-TK laphaya, uyaphuma u-TK laphaya. Hawu, nakusho njalo. Hayi. Ngiyeza bhuti wami. Jay! Ish, ngiyazi ukuthi mhlawumbe lento izokuphatha kabi, but ukukutshela iqiniso, ngiyamkhumbula uDlibhizi. Ngiyazi ukuthi usengone kaningi, ngimxolela, but still ngisamthanda. Ngiyazi usamthanda uDlibhizi Azana. Kungakho kuzomele ulandele inhliziyo yakho. Inhliziyo yami ifuna umuntu oyedwa, ifuna uDlibhizi. Ingqondo yami icabanga umuntu oyedwa, uDlibhizi. But into eyinkinga ukuthi mina ngiphenduleka isilima ngoba lo muntu engimfunayo yena ulokhu ebhizi edlala ngami. Qhubeka ukhulume Azana, ubhodle konke okungaphakathi khona uzokwazi ukuxola. Dosi, mina ngicabanga ngiyokhuluma naye uDlibhizi, ngimtshele the way angikhetha ngakhona, mhlawumbe engazishintsha iy'ndlela zakhe. Okay. Ngiyazi ukuthi ngizenza isilima njengamanje, but engathandana noma aphinde athande nolukhona. If kuwukuthi kona okumjabulisayo lokho, as long as eseduze kwami, mina anginankinga. Ungabe isikhathi Azana, phuthuma uye kuyena. Ngempela Tosha, usho ngale nto eshoyo? Uma ukuthi ikona ozokujabulisa lokho Azana ungakwenza. Ha, ngiyabonga Tosha, ngiyabonga. Uyabona manje ngikhanyisela ukugcina, hello gcina, hello gcina. We ntombazane, ngikubuza ukuthi wenzani, wena uthi he? Mphathi ngiyaxolisa. Mina bengitshela ukuthi usuhambile. Bengazi ukuthi uzosheshe ubuye. Wena ukuthula. Yazi wena ungakangiphenduli. Ngikubuza ukuthi wenzani. Wena ntombazane wena. Ngathi khona into wrong ngawe. Nkosi yami ayikho into e-wrong ngami. Mina bengithi ngenza umsebenzi wami nje kuphela. Kanti wena wangiqashelani? Wentombazane, ngakuqashela into eyodwa mina. Ngakuqashela ukuthi wenze into engithi yenze. Angikaze ngize ngisho uvula lo muntu kodwa wena umvulile. Ngangakusho ukuthi wenze lokho. Cha mphathi ngiyaxolisa. Sengiyabona impela ukuthi iphutha likumina. Ukuthi nami bengingafuni ukuhlala nalo muntu lo ngingamazi ukuthi usesimeni esinjani. Bengifuna ukubona ukuthi ubani. Bengizothini kube bekufika amaphoyisa la engibuza ukuthi lo muntu uba sithini isimo sakhe. Wentombazane, iyona into engayifuni leyo. Iyona into engayifuni leyo indaba yamaphoyisa. Angihlangani mina namaphoyisa. Yes, angihlangani namaphoyisa. Into engiyifunayo mina ukuthi wenze into engisuke ngithi yenze ngaleso sikhathi. Yazi futhi wena kumele ngithathe isinqumo ngawe wena. Kumele ngithathe ngiyabuyela kuwena wena. CK, CK, vuka, vuka. Thokozani, khuluma nami ngilalele. Ukhuluma ngento yanini? Ey, ngisho phela ngoba le ntombazane ngiyiqashile lana, ngishiyile ngathi ngisaphumile, uma ngithi ngiyabuya isimvulile lo mfana. Angiyi-understand le ntombazane kahle. Eh, igama layo bathi uNokuthula. Uyayazi? Kusukela kudala ngiqobisana noNdlangamandla kodwa hlezi kuwina yena. Kanti mina ngikuphi? Yini umsebenzi wenu? Hlezi nginqoba yena njalo. Into ezokwenzeka manje ukuthi nizohamba nosiza u-TK la khona. Ukuthi nanikwazi ngishiya phansi lezi vathu ngoba kuyacaca ukuthi ayikho indaba yenu. Nangizwa? Zishingishane zomoya bokhokho nomkhulu. Into engizoyenza-ke manje ukuthi nizovuka emaqandeni, niyovuka niyosiza u-TK la ikhona, ngimfuna ephila, ngimfuna ephila njengosheleni. Nizovuka niye ukulala. Ya, yile nto engikhuluma ngayo-ke le shingishane. Nizohamba nibuye naye phila. Hambani, hambani, hambani ntshontsho zamanzi, hambani. Sikevuka, sikevuka nginaso isikhathi sonke. Sike uyabona-ke manje sekuze kuba mnyama nezulu liyaduma wena ufuna ukuvuka ngizokushiya ngempela mina. Nazo-ke TK, nazo-ke, nazo-ke sithandwa sami, vuka, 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 vuka. Hey, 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 hey. Amncane. Ufunani mina? Asambe. Uba futhi wena. Yabona thina ngizobe kusazi ngempama uyezwa yini? Awukwazi ukukhohlwa endaweni kanjena. Awukwazi ukungikhohlwa manje. Kuzomele ukuthi sihambe thina lo muntu uzokubulala. Fusek, fusek wena, fusek. Bawo uzothizisa kanje. Thizisa mina. Ngikubhedela wena. Ngikubukisa mina. Cela kabi la. Yabona indaba yakho TK. Yabona ukuthi unjani. Uyakhumbula-ke manje? Uyangikhumbula-ke manje? Eh? Isimo sami, imina intombi enhle. Njengamanje yazi sisenkingeni, kunomuntu la obekuthumbile. Angazi ufike kanjani, nami bengizofuna umsebenzi lana. Ngizokuchazela kahle mase sesithola isikhathi, ngicela sihambeni. Asihambeni. Eish, eish, eish. Lizoba ngibona la. Thobile labantu laba ngibathole ispace esi-right mfethu. Esinganithi. Ngizobuye ngibuyele kwena Thokozani yezwa. Hayibo. Nayi imhlola yami bo. Isaka lodwa. Hayibo, bashona phi labantu laba? Hayibo. Iveka. Nafika! Nafika! Hayibo, awu Jesu wawe ma. Nokuthula! Ngalahlekelwa lo mfana sekusebenze kanzima kangaka. Ithi nawo lo mfana. Bamba ifoni wena mfana. Thokozani. Mfowethu. Sivele yenzeke le nto ebengikutshela ngayo. Yabo ngithe sengibuye ukukhulumeni nawe. Mase ngithi ngiyafika akasekho lo mfana nale ntombazane. Thokozani. Angikwazi mfethu ukulahlekelwa lo mfana sengisebenze kanzima kangaka. Ngicela ungisiza ngento eyi-one mfowethu. Uyezwa? Ngicela ungitholele abafana lapho niphume bafethu nigcwale iy'nkalo. Manje ngikhuluma ngento yamanje lo mfana ngimfuna ephila lo mfana loya. Angikwazi umcebo wami loya. Le game ayikapheli, kusaqala. MJ phela lo we MJ wayithela qatha lenyama kusawoti we MJ ngifuna amamiliyoni ami wena ngifuna umnotho wami ngifuna amabunga osala wena. Ungixolele bafo, angiyena umJ mina. Iwele lami umJ. Okwamanje ngimshiye endlini futhi. MJ udlala kabi MJ udlala kabi udlala ngamamiliyoni MJ MJ uzokubonisa MJ. Hayi bafo, ngiyamxolisela umJ mina. Mina angiyena umJ we bafo. Nguwumabukhado mina. Yeyi wena Ketafu, uyabona Ketafu, ungijwayela kabi wena mfana, ushaya mina ngempama, ipitbull lonke. Wena wayifundiswa yimina impilo, uyabona mfana namhlanje ngifuna ukukuqondisa, ngifuna ukukufaka emgqeni. Hayi namhlanje mkhathi, hayi namhlanje lo uthathele amamiliyoni, uthathele umnotho lona. Amamiliyoni, umJ wathatha apha amamiliyoni, wangenza isilima wena. Blood lo uthathe igolide lami ngilele mina lolu. Hawu! Isela phela umuntu ontshontshayo udinga ukushawa. Ejwayele lo, ejwayele lo. Asibenze njalo. Mufasa. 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 Mufasa, Mufasa. Mufasa, Mufasa. Oh bafethu mani nina ningaqhubeka niwande usimba nje bafethu mina cela ningivulele ispace ngihambe. Ngoba ukhala ngothando lwami uma ngikunika lona ngeke ngalo. Ngoba ukhala ngothando lwami. Hello ma. Uma ngikunika lona ngeke udlale ngalo. Voicemail. Ngoba ukhala ngothando Eish. lwami wena baby mangikunika lona ngeke udlale ngami. Sawubona ma. Bengifisa ukukhuluma nawe but nakhu ngingasakutholanga la efonini. Ma, kunento ekumele ngikutshele yona. Ngiyazi ukuthi ngeze ikuphathe kahle kodwa kumele ngikutshele yona. Ma, kunomuntu enginemizwa for yena. And lowo muntu usenkingeni. Kuzomele ngimdonethe inhliziyo. Bye bye.